Sanibonani, sizothi sibuke isihloko namhlanje esizothi sicacisele ukuthi mhlambe iBhayibheli masilifunda mhlambe kufanele sifunde kanjani. And ekulifundeni kwethu singaliqonda kanjani ngoba sifunda iBhayibheli elilodwa sonke sabantu. Kodwa uyakuthola ukuthi incazelo esiphuma nazo eBhayibhelini ziyahluka. Lokho ke akuwenzi umqondo ngoba uma incwadi esifundayo iyodwa fanele siphume nesiphetho esisodwa noma nomqondo ofanayo entweni esisuke sifunda. So ngikholelwa ukuthi inkinga ke kuba ukuthi indlela esifunda ngayo iBhayibheli okuyiyona mhlambe engizofisa ukuthi namhlanje ke sibuke ukuthi ngabe izwi kaNkulunkulu masilifunda kanjani ukuze sonke uma sithi sikholelwa uJesu siphume nesiphetho esifanayo sabantu. Angaphumi omunye nokwakhe nomunye aphume nokwakhe. Size sigcine sesithola izinto ezinjengokuthi iBhayibheli liyayivumela liphinde liyiphikise. So kuyizinto lezo ezibangelwa ukuthi indlela esinikezwe uNkulunkulu eBhayibhelini ukuthi sifunde iBhayibheli asiyilandeli. Thina sifuna ukufunda iBhayibheli njengeincwadi esiyithola esikoleni, sifuna ukufunda iBhayibheli njengamamagazini esiwathola emgwaqeni noma asiwathenga ezitolo. Kanti uNkulunkulu unendlela yakhe afisa ukuthi izwi lakhe silifunde ngayo. Eyokuqala nje indlela afisa uNkulunkulu ukuthi siliqonde iBhayibheli ngayo siyithola kuJohane. And uJohane khona into asinikeza yona. uJohane ngokukaJohane uchapter 1 uverse 1. uJohane kunento asitshela yona lapha engaba usizo ekuthenini masifunda iBhayibheli sibe nendlela yokuthi sonke masabazalwane siphume nesiphetho esifanayo ngento esisuke sifunda. Eyokuthi oqala leli izwi leli kuyizwi likaNkulunkulu, akusilona izwi lomuntu. Okuthi ke uma leli izwi leli okanye incwadi lesibizwa ngokuthi iBhayibheli inomnikazi, shuthi fanele sibuyele kuyena umnikazi simbuze ukuthi uma sifunda le ncwadi le singayiqonda kanjani into afisa ukuthi sibe nayo ngokumazi yena noma ngokwazi ngentando yakhe. uJohane nje kuchapter 1 verse 1 uthi ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi waye kuNkulunkulu. Ulizwi waye nguNkulunkulu. So ngokufunda nje la uyathola ukuthi kuthiwani ekuqaleni kwayo yonke into eyayikhona khona okwakuthiwa ulizwi. And kuthiwa lo ulizwi le wayeni wayengubani? EnguNkulunkulu. Mawuhamba uyofunda kuGenesis uchapter 1 uverse 1 uyafunda ukuthi ekuqaleni kwakukhona bani? uNkulunkulu. Konke kukhona okudaliwe kwavela ngaye. And mawuqhubeka ufunda wehlika kuma verse 2 3 going down uyathola ukuthi kuthiwa even ukukhanya uNkulunkulu wathi akube khona ngezwi lakhe kwaba khona nakho konke okwadalwayo. So siyathola ukuthi lelizwi esilifundala lingilizwi likaNkulunkulu. Ngezinye indlela masifunda suke sifunda ngaye uNkulunkulu. So ngezinye indlela ukuqonda izwi lakhe kudinga ukuthi sibuyele kuyena. Omunye umzekelo engathanda ukuthi ngiwufake noma ngiwusebenzise khona la mawufunda khona uJesu ehamba la emhlabeni engena ethempelini eyofundisa. Mawufunda lapha ku chapter 5 verse 39 kunento ayisho uJesu Kristu ngoba ekufikeni kwakhe la emhlabeni abantu abaningi abambonanga indodana kaNkulunkulu, abambonanga enguNkulunkulu ngaphezulu kwakho konke, kepha babembona njengomuntu nje ongafanelwe ukudunyiswa, ongafanelwe ukukhonzwa. Kodwa okumangazayo uJesu Kristu akushoyo ukubona ku chapter 5 kaJohane uverse 39 uthi nifunda imibhalo ngokuba nizitshela ukuthi kunokuphila kuyo. Masethini kepha iyona imibhalo efakaza ngami. Khumbula ukuthi uJesu Kristu njengoba ekhuluma encwadini kaJohane, uJohane wawungakabhalwa. uJohane ubhalwe ngaphambi kokuthi uJesu Kristu esefikile. Emva kokuthi uJesu Kristu esefikile wafa wavuka wayezulwini. Umoya engcwele waseyafika wambulela abafundi bakaJesu ngakho konke uJesu Kristu wayekusho. Okusho ukuthi ngezinye indlela ngakhathi uJesu Kristu ekhuluma lapha ethempelini
etshela abantu ukuthi lembhalo enifunda nenibekile la eThempelini kuyiyona mbhalo ekhuluma ngami. Kusho wayesebenzisa esingakubeka njengokuthi iTestamente elidala. Wayengakhulumi esebenzisa iTestamente elisha ngoba iTestamente elisha libhalwe esefikile wafa wavuka wanyukela emazulwini. So ngezinye indlela noma ngabe kuthiwa ufunda iTestamente elidala kufanele uma ulifunda ubone uJesu Kristu. Akufanele ukuthi uma ufunda iTestamente elidala uthole mina Mlungisi noma uthole omunye umzalwane. Fanele singakubeka ukuthi i-starring noma kuyena umuntu okufanele avelele entweni esisuke siyifunda ngeBhayibheli fanele kuvelele uJesu Kristu. Ngizokunikeza imizekelo ozokwenza ukuthi ikukhanyisele. Kodwa nje ku-39 uthi uJesu Kristu yonke imibhalo wena ongasuyifunde ngoba uthi ufuna usizo noma ufuna ini oyifunayo embhalweni uthi ifakaza ngaye. Okusho ukuthi uJesu Kristu njengoba besifunda kuthiwa eqaleni kwakukhona ulizwi uye lo onguJesu Kristu ulizwi ngoba uthi uJesu Kristu lamazwi lawa afakaza ngami. Enye yendaba engizothi futhi ngiphinde futhi ngiyithi ngiyishare noma nginiphe yona etholakala kuLuka 24. uJesu Kristu sebembethelile usevukile because uLuka chapter 24 ukhuluma ngovuko lukaJesu Kristu nangabafundi bakhe beyomcinga eThempelini. Uma bafika usevukile abamazi ukuthi uyiswe kephi. Nakho ke seqhamuka amadoda amabili. Maqhamuka amadoda amabili lapha kuLuka 24 uJesu Kristu uhambisana nawo and lamadoda lawa ahambe ebungaza into eyenzekile. Ahambe exoxa ngesimo esenzekile ukuthi hayibo kunomuntu la ngolwesihlanu oshayiwe wabulawa wabethelwa wangcwatshwa akasaziwa manje ukuthi uvukile noma uthathiwe yini isidumbu sakhe. Then uJesu Kristu uhamba nabo uyabezwa bayalanda. Sebethini laba bantu sebethi ebekukholakala ukuthi lo ungumprofeti noma uyena obezosindisa ubani uIsrael. So uJesu Kristu ngaleyo nkathi ehamba nabo bona mabexoxa bayetshela ukuthi baxoxa nje nomuntu nje ojwayelekile. Abambona uJesu ukuthi uJesu lo abakhuluma naye yena lo abakhathazekile ngayo ukuthi ubekade betheliwe akwazi ukuthi kwenzakaleni ngayo ngoba nesidumbu sakhe asitholakala. Ngizofisa ukuthi mbukeli uye lapha kuLuka 24 sizoqala kuverse 25 kodwa simfuna kakhulu uverse 27 sizwe ukuthi ithini le ndaba. So lapha ku25 uthi ke wayesethi kubo uJesu lo onina eningqondo eningaqondiyo nenilibele enhliziyweni ukukholwa yikho konke abakushilo abaprofeti. uKristu ubengamelwe yini ukuhlupheka ngalokho aze angene enkazimulweni yakhe na? Usebakhumbuza usethi njengoba nikhathazekile nididekile manje ukuthi lo muntu ubulewe ubengenacala bengamele yini vele kwenzeke lokho kulomuntu obebizwa ngoJesu Kristu akayibeke njengomuntu okuyena okwenzekile akazivezi kubona ukuthi kahle lo muntu enikhathazeke ngaye yimi lo muntu lo. Masufunda ke la ku27 thwani wayesethathela kuMose nakuba profeti bonke wabachasisela emibhalweni okuqondene naye. Thwani wasethatha kubani kuMose nakuba profeti wathatha kweni kwiOld Testament waziveza ukuthi konke lokho okwenzekile kuyena bekumele kwenzeke ngokwemibhalo. Okusho ukuthi uJesu Kristu naye akafuni ukuthi simqonde ngaphandle kwemibhalo. Masifuna ukuqonda ngoJesu Kristu fanele sibuyele kephi emibhalweni. Masuthini ke u45 wona lo engufuna kakhulu ngoba isihloko sethu sithi singaliqonda kanjani izwi likaNkulunkulu ekuliqondeni kwethu futhi sibe nesiphetho esifanayo sonke singabazalwane. Angaphuma omunye nokunye kodwa sibe sifunda izwi elifanayo. U45 usethi ke khona wayesevula ingqondo yabo ukuze baqonde imibhalo. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uma kungasiyena uJesu Kristu esimtholayo embhalweni esifundayo asinako ukuqonda. Kuphinde kusho ukuthini? Kusho ukuthi uma sifunda umuntu okufanele sibe umuntu esithembelekeni ukuthi uzosenza ukuthi siyiqonde lembhalo kuba uyena uJesu Kristu ngoba amazwi akhe lawo uyena ozokwazi ukuthi asiphe ukuqonda ngamazwi akhe. Njengala lamadoda adidekile ngesimo esanda kwenzeka ukufa kaJesu Kristu nokuthi uvukile noma
noma untshontshiwe isidumbu sakhe njengoba amaRoma ayethi umzimba wakhe untshontshiwe untshontshiwe abafundi bakhe. Kuthiwani uJesu Kristu wasondela kubona wababuza ezama ukubakhumbuza ngembhalo ukuthi imbhalo yayithini. Akavelanga uJesu wafika wathi hayi imina ke lo, imina esengila, imina lo ebenididekile ngani ngabe nisakhathaza. Kuthiwani waqale wabanikeza imbhalo babuza abaprofethi abashongo yini ukuthi le ndoda mayifika izofa. uMose akashongo yini ukuthi lo kuyokwenzeka konke lokhu kuyena. Kuthiwani uJesu Kristu esehambile wayohlala nabendlini kwahamba isikhathi wasenza njani wasethi ebambule ini izingqondo zabo ukuthi beqonde ini imbhalo. So uma sifuna ukuqonda iBhayibheli kufanele sibe abantu abasondelene nobani noJesu Kristu. Kungawo ngomkhuleko kungawo ukuthi uJesu Kristu sinobudlelwane obuhle naye njengokuthi uthini kuJohane ku-chapter 14 uthi uma semthanda siyagcina imiyalo yakhe. Uma uqhubeka nalomo verse uphinda veza ukuthi lowo ogcina imiyalo yami ngiyakuziveza kuye nobaba unjani uyakuziveza futhi nakuye. So ezinye zezinto lezi ezisizayo ukuthi siqonde ukuthi iBhayibheli likhuluma ngani noma sibe nesiphetho esifanayo masilifunda ukuthi sazi ukuthi leli izwi likaNkulunkulu. Uma kuyizwi likaNkulunkulu shuthi fanele kube uyena futhi osichasiselayo ngalo, singayiqhamukeli nezethu izincasiso. uNkulunkulu unazo ini izincasiso. Okunye ebengifuna sibuke ukuthi ayikho incazelo ekhona akufanele omunye umuntu aqhamuke naye ethi eyami le nomunye aqhamuke nayo ethi eyami. Fanele masichasisa iBhayibheli lizichasise lona. Ngikushiswa yini lokho? Uma siya kuPeter wesibili uChapter 11 sizoqala kuverse 19 but sifuna u20 no21. uPeter wokuqala uverse uChapter 19 uverse 19 no21 ufundeka kanje. Uthi uPeter wesibili sizoya kuPeter wesibili ayo uPeter wokuqala u19 uthi sesinalo izwi lesiprofetho eliqinisekile kakhulu enenza kahle ukuliqaphela kungathi liyisibani esikhanyisayo. Mhlawumbe singaqhubeki nje mawulifunda leli izwi leli lithini yini esikhanyiselayo yizwi likaNkulunkulu. Likhuluma ngokuthi ilona eliyinjengaleli njengesibani lokuthi lenjani lisikhanyisele. Kuthiwani endaweni ebumnyama kuze kuse ikhwezi liphume ezinhliziyweni zenu. Okusho ukuthi enhliziyweni zethu khona khona ubumnyama, enhliziyweni zethu khona ungamqondi uNkulunkulu. Ingqondo zethu zikhungethwe ukungamqondi uNkulunkulu and indlela yokuthi simqonde uNkulunkulu ukuthi siye ezwini lakhe la aziveze khona yena. Sambe seku20 uthi nazi lokhu kuqala ukuthi asikho isiprofetho sombhalo esingachasiselwa ngumuntu ngokwakhe. Ngezinye indlela ayikho into mina ngumlungisi ekufanele ngithi mangifunde eBhayibhelini ngiyichaze ngokwami. Ngizoninikeza izibonelo mhlambe zokuthi siqonde lokho engizama ukusho. But kuthiwani nje asikho isiprofetho sombhalo esingachasiselwa ngokomuntu. Ngobani? u21 usinikeza izizathu ukuthi indaba asho kanjalo. Mase lithi ngokuba akuzange kuvezwe isiprofetho ngentando yomuntu. So njengoba siphila nje sabantu lokho uNkulunkulu kube khona abantu. Mawukuthi isiprofetho lesifunda ngaso asivelanga ngokwentando yomuntu. Shuthi isiprofetho nembhalo lesifunda yavela ngokwentando kaNkulunkulu. Njengoba bengiqalile nje nga-introduce uNkulunkulu ukuthi ekuqaleni kwakhona and uyena lesifunda ngathi ulizwi. Uyena futhi lo lizwi lona esifunda ngaye onguJesu Kristu. Thiwani ke ngokuba akuzange kuvezwe isiprofetho ngentando yomuntu kepha abantu beqhutshwa ngumoya ongcwele bakhuluma okukaNkulunkulu. Abakhulumanga ngokwani, abakhulumanga ngokwabo, bakhuluma okukaNkulunkulu. So masisuke siphethe lencwadi lena sisuke sizokhuluma okaNkulunkulu. Uma sifuna ukuqonda lencwadi le fanele futhi senze njani sicele kuNkulunkulu njengoba sibonile uJesu Kristu kade ekhuluma namadoda amabili lawa asuke ephuma endaweni la kusekwenza khona isigameko. Uyabavula umqondo. Kuthiwani base bayabona ukuthi uyena Jesu Kristu lo bekade sihambe sikhuluma naye ngoba kuthiwani sizwile masikhuluma naye kushisekela ngaphakathi okuthi shuthi besikhuluma nendodana kaNkulunkulu. Mhlambe ngizokwenza umzekelo nje. Ziningi izinto eziyizaga lezisho esisebenzisayo manje emhlabeni nasezweni. Othola ukuthi indlela esiyibeka ngayo akusiyona indlela ozothi masufunda ngayo eBhayibhelini uthola ukuthi zinjalo. Ngizokwenza umzekelo nje. Mawuya lapha na kuJames
uzothola okuyinto esijwayele ukuyisho kodwa othola ukuthi mase usuyifunda eBhayibhelini ayinjalo and mase uyifunda eBhayibhelini uyabona ukuthi iyawenza umqondo njengokuthi isikhathi esiningi siyake sithi imali impande yesono kodwa mawufunda eBhayibhelini uyathola ukuthi uNkulunkulu akasho ukuthi imali impande yesono kepha uthini uthando lwemali oluyimpande yani yesono okusho ukuthi ke thina ngokwethu sesichaze ngendlela yethu kepha ngokuNkulunkulu akunjalo and kufanele sibuyele kephi ezwini kaNkulunkulu khona sizothola ukuthi uNkulunkulu uthini ngezimo ezikanje ngoba uma kuwukuthi imali impande yesono okusho ukuthi ngaso sonke isikhathi uma uphethe imali ephaketheni lakho ngabe ishumi ngabe u2 should uphethe impande yesono kanti akunjalo into eyimpande yesono yini uthando lwemali ngoba umuntu okuyena kuyena kufanele abuse enhlizweni zethu uNkulunkulu akusiyona imali akusikhona okunye leli zicela ukufunda la sizothola kuJakobe chapter 6 uJames chapter uTimotheo bazalwane Timotheo wokuqala u6:10 uthi ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi abanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa bazigwaza ngemijunju eminingi so sesiyaqonda ukuthi even nalesi sisho esijwayele ukusebenzisa ukuthi uthando elithi imali impande yesono akunjalo kepha into eyimpande yesono yini uthando lwemali so izinto nje ezincane njengazo lezi uthola ukuthi umuntu uzothi entshontsha ungabanjwa but mawufunda eBhayibhelini uyathola ukuthi uNkulunkulu ubona yonke into so kwenza kanjani ukuthi kungathiwa ntshontsha ungabanjwa ubani if uNkulunkulu ebona konke so izinto lezi ekufanele sigweme ekakhulukazi masuke sithi sabantu abakholwayo masibuyeleni ekufundeni ini izwi likaNkulunkulu mhlambe uma ngizogcina nje straight entweni esikhuluma ngayo ukuthi singaliqonda kanjani iBhayibheli mhlambe ngizokhuluma nje ngento yokuthi nanesambulo kunencwadi abantu abaningi abayibeka njengokuthi incwadi enzima eBhayibhelini ekuthiwa isambulo ngesilungu bayibuzwa ngokuthi Revelation le ncwadi lena abantu abaningi bayithatha njengencwadi enzima ukuthi siyiqonde kodwa uyabona ukuthi ingoba thina sisebenzisa ukuqonda kwethu sifuna ukukufaka kephi ezwini kaNkulunkulu mangabuza umbuzo nje igama elithi into yambuliwe ngabe isho ukuthi into efihlakele noma into esobala ngezinye indlela into makuthiwa yambuliwe into esobala kukanjalo nalencwadi le ekuthiwa isambulo incwadi yokugcina eBhayibhelini akufanele ngabe incwadi sithi masiyifunda sidideke befanele kube incwadi sithi masiyifunda sibe nani nokuqonda ngoba incwadi eyambuliwe into eyambuliwe into esobala kunevesi engilithandayo laphana kuyisambulo masifunda nje uchapter 1 uverse 1 uthi isambulo sika Jesu Kristu amnika sona uNkulunkulu ukuba abonise izingcezu zakhe izinto ezimelwe ukwenzeka masinyane ethuma ngengelosi yakhe esibonakalisa encekweni yakhe uJohane so kuthiwa uJesu Kristu lencwadi njengoba sinayo namhlanje wayenikeze uJohane ngokusebenzisa ingelosi zakhe ukuthi sibe nani nokuqonda ngezinto ezizokwenzeka kanjani ezizokwenzeka masinyane so bengamele kube yinto esithi akumengamele kube incwadi sithi masifunda sibe nani nokudideka noma singazi ukuthi sizoyiqonda kanjani enye yezimiso zokuthi siqonde iBhayibheli ukuthi sazi ukuthi sibheka ini encwadini esikubhekayo sibheka uJesu Kristu njengoba bengishilo ngakho ke uma kufika umuntu mhlambe ethi iBhayibheli ungaliqonda mhlambe mase eveza izinto mhlambe oqalayo ukuzizwa kumele umbuze ukuthi kukephi lokho encwadini encane ake sithi nje umuntu mhlambe oqalayo ukufunda iBhayibheli umuntu obungalifunda iBhayibheli kepha uyafisa ukuqonda iBhayibheli and uyafisa ukuthi kube nabantu ababuzayo imibuzo ethize khona uzolekeleleka ekutheni uliqonde iBhayibheli kumele ukuthi ube umuntu ozobuza ukuthi ngabe ngingakuthola kephi lokho eBhayibhelini ungathathi izwi lomuntu ngokusho kwakhe ngikushiswa yini lokho ngikushiswa ukuthi kunencwadi la esithi masifunda kwabaseKorinte bokuqala uchapter 10 uverse 1 and 6 kwabaseKorinte sizofunda uchapter 10
uverse 1 othi ngokuba angithandi bazalwane ukuba ningazi uPaul usuke ekhuluma la ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu bonke badabula olwandle bonke babhabhathiswa kuMose efeni nasolwandle bonke badla ukudla kunye komoya ngiyayithanda uverse 3 othi bonke badla ukudla kunye kwani komoya ngoba sikhuluma ngani la sikhuluma ngeBhayibheli lithi izwi umuntu akayokuphila ngani ngesinkwa kuphela kepha ngawo wonke ini amazwi avela emlomeni kaNkulunkulu and kuthiwani abantwana bakaIsrayeli la uPaul akhuluma ngabo ukuthi ngakhathi bephuma eGibhithe babeholwa uNkulunkulu munye okwakwenzeka ekamini likaNkulunkulu kwakwenzeka kubona bonke abantu balibona ifu libahola emini balibona insika yomlilo bahola ebusuku bangena bonke uNkulunkulu ngakhathi edabula ulwandle olubomvu ukuze bezokwazi ukuphunyuka emasosheni kaFaro kepha mawusuqhubeka ke lana kuthiwani bonke baphuza kunye komoya ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandela idwala lelo linguKristu so bonke bathola ngokulinganayo mhlawumbe masingakubeka njengokuthi njengamanje ngesikhathi sethu sonke sifunda iBhayibheli elifanayo sonke siholwa yini sifanele ngabe siholwa umoya kaNkulunkulu ongcwele kepha asiqhubekeni sifunde sithole ukuthi ngabe kunjalo masethu 5 kepha iningi labo uNkulunkulu wayengathokozanga ngabo ngokuba bashawa phansi ehlane so abaningi noma babembonile uNkulunkulu kepha abafinyelelanga ezweni lesithembiso kukanjalo nathi ukuthi sonke sifunda iBhayibheli elilodwa ngithi sonke kufanele ngabe siholwa uNkulunkulu kodwa ukuqonda kwethu siyayisithola ukuthi isikhathi esiningi akufani indaba ingoba uNkulunkulu asemlaleli emazwini akhe siyakwazi ukuthi silifunde iBhayibheli kufanele ngabe lisikhombisa uJesu Kristu kodwa lisenze sigcine sesithembela kubantu lisenze sigcine sesikhonza uNkulunkulu bala emhlabeni lona leli iBhayibheli latheni uJesu Kristu uma ulifunda kuJohn chapter 5:39 kufanele ngabe ubona yena in each and every verse kulona lonke iverse olifundayo kuyona yonke incwadi oyifunda kufanele ubone bani uJesu ngoba lamazwi angamazwi akhe masethini uverse 6 kepha lokho kwaba yizibonelo kithi size singafisi okubi njengalokho bona babefisa so kuthiwani konke okubhaliwe eBhayibhelini kuyisibonelo kuthina ukuthi njengoba beholwa uNkulunkulu kodwa bagcina bengafikanga ezweni lesithembiso nathi ekufundeni kwethu iBhayibheli singalifunda sonke iBhayibheli kepha uma singamlaleli uNkulunkulu singafisa ukwazi ukuthi uNkulunkulu uthini sifaka okwethu ukuqonda sifaka okwethu ukuchasisa yize sesizwile manje ukuthi kuthiwani asikho isiprofeti esiphumile ngokwentando yomuntu ngakho akufanele kube nesichasiso esizochasisa ngento efiswa umuntu noma ngokuthanda umuntu isichasiso sesiprofeti seBhayibhelini fanele isiprofeti seBhayibhelini fanele nesichasiso sakhona siphume eBhayibhelini asikwazi kuye eBhayibhelini mase siyobheka ngaphandle ukuthi sithole isichasiso sokuthi uNkulunkulu uzama ukuthini eBhayibhelini iBhayibheli liyaziphendula lona uma kukhona into engazi ukuthi indida noma umphica-phico asambeni siyofunda futhi uGalatia chapter 1 verse 9 Galatia chapter 1 verse 9 ngizowusho nje ngekhanda othi noma engabe kusekhuluma uPaul othi noma engabe yithi noma engabe ingelosi enishumayeza ivangeli eliphambene nalokho enalishunyayezwayo makabe ngonjani ngoqalekisiweyo aphinda athi ku verse 9 ngisaphinda ngisasho ukuthi noma engabe yithi noma engabe ingelosi enishumayeza okuphambene nalokho enakushunyayezwayo makabe ngoqalekisiweyo so ngezinye indlela kunabantu esizohlangana nabo abazothi masifunda iBhayibheli noma besifundele iBhayibheli basichazele izinto ngendlela okuthola ukuthi incazelo yabo ayilekelelwa yiBhayibheli ukuthi sikuqonde lokho kodwa sebenezinye indawo abathema befunda khona izinto ezithize masebethi incazelo yakhona nansi usethi kuPaul akufanele ukuvume lokho afanele uvume ukuthi umuntu akuchazisele ngento angekaza ayiveze ukuthi iphuma eBhayibhelini ngezinye indlela fanele isichasiso esisidingayo ukuthi sisikhanyisele into esifunda eBhayibhelini fanele siphume khona futhi kephi eBhayibhelini ingakho ethi uPaul lokhu kwakuyisibonelo kuthina okusho ukuthi izinto ezazenzeka kwiOld Testament eTestamenteni elidala zisinikeza umhlahlandlela ukuthi kufanele senze kanjani imaphi amaphutha kufanele singawaphindi so ngazo zonke ngezinye izindlela iTestament elidala neTestament elisha aliphikisani into ephikisanayo ukuthi thina sifuna ukufaka imiqondo yethu esichasiseni ekufanele ngabe sesithola eBhayibhelini ngizophinde ngifunde futhi uIsaiah 8 verse 20 sizwe ukuthi uthini uIsaiah 8 verse 20 nawe uyasinikeza futhi ukuqonda ukuthi iBhayibheli singaliqonda kanjani
sikhumbule ukuthi uthe uNkulunkulu asigade singadukiswa abantu, and masingalifundi iBhayibheli akulula ukuthi sikwazi ukubona masidukiswa. Sizoba abantu abathatha noma yini eshiwa abantu besitshele yonke into le sikhona. Usethi ke uIsaya ku chapter 8 verse 20 uthi emthethweni ke nasebufakazeni impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa. Sethini uIsaya mayekhuluma la usuke ekhuluma ngesihloko esithinta ukufa komuntu ukuthi kwenzakalani umuntu mayefile, bara ngizokukhuluma ngakho. Usethini ke uIsaya uma lento abayikhulumayo ingahambiselani nento yake yakhulunywa ezwini likaNkulunkulu, ingahambiselani nomthetho kaNkulunkulu. Mayikhuluma ngomthetho lana uIsaya ukhuluma ngingasho ukuthi ngeencwadi lezi zokuqala zikaMoses oku Exodus, uGenesis, uExodus, uLevi, uDeuteronomy. Izona incwadi lezo iTorah esuke ibizwa ngokuthi iwumthetho. So uthini uMoses okwakhulunywa kwiTorah, okwakhulunywa ezincwadini zikaMoses fanele kuphinde kuhambiselane nani nalokho ozokuthola futhi kephi esiprofethweni, ngokuba umoya kaKristu noma umoya kaNkulunkulu is the spirit of prophecy, okanye umoya wesiprofethi, okusho ukuthi ekuqondeni umthetho fanele siqondelane nesiprofetho. Njengoba kade ngikhuluma ngani ngesambulo ukuthi isambulo kuyincwadi yebo yesiprofethi, kodwa futhi iyincwadi ekwaziyo ukuthi izichaze yona. Ngizonikeza umzekelo, akufanele kube incwadi enzima ngoba incwadi eyambuliwe yona incwadi efihlakele. Mhlawumbe ukunikeza umzekelo nje ngokuqonda mhlawumbe ukuthi iBhayibheli singalichasisa kanjani, mhlawumbe nje ngigcile mhlawumbe ekuthenini isiprofetho. Masifunda laphana kuGenesis sifunda ngenyoka efika izokhohlisa bani? uEva, ukuthi adle esithelweni uNkulunkulu asethe angadli kuso. Nangempela siyathola uEva kuGenesis chapter 3 edla anikeze nomkhonyana wakhe badla. Inyoka le, masifunda ngale nyoka le sizobeza abantu besichasisele bethi hayi le nyoka kwakusathane, kodwa mawufunda kuGenesis chapter 3 ayikho into eyivesi ekutshelayo ukuthi lo usathane lo. Okusho ukuthi ngezinye indlela akufanele kube ukuthi ke into esingakwazi ukuthi siveze ngokweBhayibheli. So masusuhamba usuya kwisambulo uzothola ukuthi le nyoka lena ofunda ngayo kuGenesis iwubani le nyoka le. Okusho ukuthi akufanele wenze njani? Akufanele uqagele ukuthi inyoka eBhayibhelini ikhuluma ngoSathane ungakwazi ukukuveza lokho. Kufanele uma ukhuluma ngenyoka uveze futhi ukuthi uma uthi uSathane yingoba ukuthathelaphi lokho. Isambulo uma ufunda laphana ku chapter 12 uverse 9 ufundeka kanje uthi wayesephonswa phansi uDraco omkhulu, inyoka endala ethiwa umhlebi noSathane odukisa izwe lonke. Waphonswa phansi emhlabeni nezingolosi zakhe zaphonswa kanye naye. Ngezinye izindlela ke uma ufunda kuGenesis ufunda ngenyoka, but awutholi ukuthi uchasisele ukuthi le nyoka lena uSathane. Musa ukuqagela ukuthi hayi le nyoka uSathane ngoba nawe wezwa abanye besho. Mhlawumbe owasho akakunikezanga ivesi lokusho ukuthi uzokuthola ngeke ukuthi uSathane. Kepha akukushise wena ukuthi ufuna ukufunda izwi kaNkulunkulu khona uzothola isichasiso sokuthi le nyoka yayubani. And mase usuqhubeka usuyofunda isambulo sekuthiwa le nyoka lena inguSathane and inyoka endala. Mawubuka igap ekhona kwisambulo, ubuka igap ekhona kuGenesis, it's thousands of years, iminyaka eyinkulungwane eqaqanise lezi ukubhala kwalezi incwadi. Kepha into eshiwo uPaul unakhuza uJohane usitshela ngenyoka endala. Indala impela ngoba sifunda ngayo kuGenesis iyo nyoka ke lena ayichaza ukuthi lo owayedukisa uAdam noEva kwakuuSathane. Usethini kwisambulo? Usethi uSathane akashintshile futhi emkhubeni yakhe ngoba manje usedukisa ini? Isizwe sonke kanye izwe lonke. Ngalesa sikhathi wayenabantu abawuthunje wayehlosa ukubadukisa, kepha manje uyaqhubeka udukisa izwe lonke. Enye indlela iBhayibheli liyakwazi ukusebenza njani lizichasise lona. Mhlawumbe ake nginikeze futhi omunye umzekelo. Ngithena laphana kuGenesis mawufunda lapha ngenyoka ufunda ngobani? Usukufunda ngoSathane ngoba isambulo siyasitshela lokho.
kunendaba ethathekisayo futhi ukuthi uNkulunkulu lapha ku Exodus kunento ayishoyo athi ku25 uverse 8. Exodus 25 verse 8 uthi mabangenzele indlu engcwele ukuba ngihlale phakathi kwabo. Lizwakala kahle uma ufunda ngesilungu kodwa ngoba sifunda ngesiZulu kulungile. Lithi mabangenzele indlu engcwele ukuba ngihlale phakathi kwabo. Suke khuluma nabantwana bakaIsrael bephuma kephi eGibhithe ethi kufanele bemakhele ini lokho esikubiza ukuthi itabernacle. And mawubuka lana ngithi kuthiwani ngokweBhayibheli yonke into esifundayo kufanele isivezele bani? Kufanele isivezele uJesu, angithi. So mawuqhubeka uyofunda kwiNew Testament ngokuzalwa kaJesu Kristu, kunezwi lapha kuMateyu elithi sizalelwe ini? Indodana eyakubizwa ngokuthi ingubani? Ingu-Emmanuel, okungukuthi inkosi injani? Inathi. So uNkulunkulu uthena lapha ku Exodus 25 verse 8 ngakheleni itabernacle, ngakheleni indlu engcwele ukuze ngihlale nani. Useyafika uJesu Kristu sethini? Sekuthiwani igama lakhe uzobani? U-Emmanuel, okusho ukuthi inkosi inathi. Mhlawumbe ngiphinde nginikeze omunye umzekelo futhi. uJesu Kristu uma efika etempelini hlangana namaFarisi namaJuda lawa ayengamfuni. Ukhuluma ngokuthi lidilizeni leli tempeli. Emva kweinsuku ezintathu ngizokwenza njani? Ngiza kulakha. Mase bethini bona basebethi leli tempeli kwasithatha iminyaka ukuthi lakhiwe, usitshela ukuthi leli tempeli leli lizokwakhiwa uzolibhidliza mase uyalakha after 3 days, emva kweinsuku ezintathu. Thwani babengaqondi ukuthi uJesu Kristu wayengakhulumi ngethempeli lezitini, wayekhuluma ngethempeli eliyini? Eliwumzimba kabani? KaNkulunkulu. Okusho ukuthi mase uthatha indaba kaExodus uNkulunkulu ethi akakhele indlu ngoba ufuna ukuhlala phakathi, ubuke igama likaJesu Kristu elinye ukuthi ungu-Emmanuel, okusho ukuthi uNkulunkulu unathi. Ubuke ukuthi uJesu Kristu uthini, umzimba yakhe uyini? Uyithempeli likaNkulunkulu. Usuyakwazi ukuthi udwebe isithombe esicacileyo ukuthi iBhayibheli likhuluma ngani. Engingathanda mhlambe ukuvala ngakho noma okungaba izizathu sokuthi indaba mhlambe sibone kukuhle ukuthi mhlambe sizenze izifundo mhlambe umunye umuntu ongayibona ngazo isifundo esilula kangaka noma mhlambe singabalekile komunye umuntu, ingoba even nabantu abakade bakholwa mase sekufanele bechasisa iBhayibheli bachasisa ngokuqonda kwabo, abasebenzisi iBhayibheli ukuthi lenze njani? Lizichasise lona. uJesu Kristu lapha kuMateyu 24 kunento ayishoyo nje. Ku24 kunento ayishoyo athi iyingozi. kuMateyu 24 abasuke bembuza abafundi bakho ukuthi sizobona ngani mase sekusondele ukubuya kwakho? Iziphi ibonakaliso ekufanele sizibheke? uJesu Kristu uphendula kuverse 4 uthi wayesephendula uJesu wathi kubo, qaphelani ningadukiswa umuntu. Okusho ukuthi iBhayibheli angeke lisidukise, kepha abantu abaphatha iBhayibheli bengasidukisa. Okubalekile ukuthi nathi iBhayibheli masilifunde sibe abantu abazi ukuthi lithini, ukuze sizoba nezindlebe ezilijwayele izwi laNkulunkulu, ukuze uma sizwe ukuthi lokho kushunyayelwa lengolosi njengoba esho uPaul kuGalatia chapter 1 verse 8 and 9, noma lokho kushunyayelwa lomzalwane ngathi manje akusahambiselana neBhayibheli, sikwazi ukuthi leyo nto asizukwazi ukuthi senjani siyamukela, ngoba siphila esikhathini lakho nesizodukiswa khona, siphila esikhathini lakho nabantu iBhayibheli balichaza ngeindlela zabo bekhohlwa ukuthi uNkulunkulu asikho isichasiso ekufanele sibe ngesomuntu, kepha sonke isichasiso kufanele sivele khona eBhayibhelini, ngoba sonke isiprofetho sivela ngokwentando kabani? KaNkulunkulu. Aphinde athi uPaul, ngicabanga ukuthi kwabaseKorinte uthini, labo babe bahle abaseBereya kunabaseTesalonika ngokuba benza njani? Bahlolisisa imibhalo ukuze benze njani? Bathole ukuthi lezi zinto ezayishiwo uPaul zazinjalo na. Sizowafaka ama-verse evidweni lawo mhlawumbe ngingawasho ngama-chapters awo mhlawumbe nezincwadi zakhona ukuthi nikwazi ukuthi niwa-check-e, njengoba isifundo vele sikhuluma ukuthi fanele sibe abantu abajwayele iBhayibheli. So ukunxusa kwethu kusekuthenini asibuyeleni eBhayibhelini silifunde iBhayibheli, asibe abafundi abahle abafana njengabaseBereya abathi noma umshumayeli abamaziyo wayenjengoPaul, kodwa uPaul kwamjabulisa ukuthi izinto wayezisho babeyibheka ukuthi ngabe iBhayibheli liyahambiselana
yini nazo. Babengamhloniphi, babengathathi nje ubuso bakhe, bengathathi ukuthi ngoba ugqoka isudu, ngoba ugqoka uthaya masebethi yonke into ayishoyo sizokwenza kanjani, sizoyamkela. Kepha babemcheck naye ukuthi ngabe lento ayishoyo isahambiselana yini nezwi likaNkulunkulu. Isifundo sethu sizosibamba la, mhlambe sizosiqhubeza nangelinye ilanga sithole mhlambe incazelo more. Should you like and comment and subscribe? Siyabonga.